IPhini likaMengameli weqembu elibusa uDavid Mabuza uthi lona ongasekho emhlabeni uPeter Mokaba bezoligwema uqhekeko olukhona njengamanje eqenjini uthi ubuholi obukhona bungathola izifundo mamngalandela ezinyathelweni zikaMokaba unxusa abantu abasho ukuthi baphumele obalabalo lamathuba uthi ukuvela kwenkohlakalo kwamanye amalungu akusikhona okwakulelo uMokaba. He will have frowned upon the emergence of reported corrupt practices within our ranks, more especially in cases where some members of the ANC are continuously reported to be involved in corruption. UMabuza uphinde wakhuluma mayelana nezingxabano ezikhona eqenjini elibusayo. We must avoid falling into a trap of being disproportionately consumed by internal squabbles. Umndeni wakoMokaba usucele ukuthi kuvuselelwe uphiko lwentsha. ANC Youth League is dead, and it's a fact that it must be revived in honor of my late brother Peter Mokaba. Umholo wayengasabelwela nenkululeko leni yona ndlela abaningi abamkhumbula ngayo uPeter Mokaba. uMokaba washona ngoNhlangulana ngo-2002 eneminyaka engama-43.